Molweni bathandi bomculo, lo lubulisayo nguJambaza. Igama uSifiso Mfwasikhondo, usuka phi e-Eastern Cape eMthatha eBhaziya. Ngizonilethela icwecwe lami elitsha lonyaka u-2022 enesihloko esithi i-350 kaMahlalela. Lineengoma eziyi-16 ngaphakathi kwecwecwe. Ngaphakathi likhona usizi, uthando nesimo kuso nozobunsizwa zikhona ngaphakathi. Ndathemba kakhulu nolithokozela kakhulu eli cwecwe. Eli cwecwe ke ndisebenzise neensizwa kakhulu nosisi uNdume endimlanda le kwelaseNkandla. Nokuqeda usizi ngisebenzile naye uBhaskita futhi ngamfisharisha kwenye ingoma. Ngasebenza noMthandi Langa odabuka le eMzimkhulu, ingoma ethi Happy Mother's Day ngisebenzile naye. Noshinga leminyaka ingoma eziwu-2 ethi Mkhwekazi nayithi Angizange Udlame. Nomenza Okuhle ngasebenza nayo ithi Ngilomami napha ku-backing ngibhalanswe nguye lapha. Ngasebenza kakhulu no-JJ Mvuthuma ku-keyboard, ngasebenza kakhulu noGodima okaDlamini mlanda le eBergville etafuleni, umuntu ebengihlangane u-sound engineer wami. Bulela kakhulu kwabantu engisebenze nayo ku-albhamu yami. Ngiyathemba nani bathanda nomculo noyithokozela kakhulu i-albhamu yami. Ngiyabulela. Amabhinca. Oh, la, la, oh, aze amahle amabhinca, aze amahle amabhinca. Mangibophe lugolide esikaleni, angesabi wekotame, mase ngibophe igcwame elihle, angesabi wemamita, mase ngibophe lugolide esikaleni, angesabi wekotame, mase ngibophe ligcwame elihle, angesabi wemanika. Oh, ah, la, la, oh, ah. Aze amahle amabhinca. Yithi zawona zawona wemntakazi, yazi anginazi inkomo. Yithi zawona zawona wemntakazi wami, yazi anginazi inkomo. Yazi anginazi inkomo zokulobola, yazi anginazi inkomo. Yithi zawona zawona wemntakazi, yazi anginazi inkomo. Ngike ngaswenke ngingaboni. Mina ngabona intombi eseduze nekhaya lami. Ngike ngaswenke ngingaboni. Mina ngashada intombi eseduze nekhaya lakithi. Shala yena mayengona umkhwekazi, ufuna imali yelobola. Mase ngisuke edolobheni, ufuna imali yelobola. Mase ngithe ngamabhiya, ufuna imali yelobola. Mase ngibuye edolobheni, ufuna imali yelobola. uRamaphosa uyamthanda uMahlalela.